Phinda ubhale phela Cofi. Iy'nkondlo zakho ngizwile kuzona ukuphila ngikufumene. Ziwumthombo ophuzayo ungaphindi wome. Njula ejula ijubalale kujabule nabo bonke abajabhile. Mabhala ngosizi sifumana ithemba awubhale phela Cofi. Ubhale maqeda unkeneneze kamnandi ngalelo phimbo lakho. Eliqhudelana nemlolozelo yezinyoni emafini maqeda ukuphila kuhlikele kuthini emhlabeni. Siney'nkinga ey'ningi ngalolo siba lakhe eliphalaza imbewu yenjabulo obongakayithinti. Siney'londa ezingadalwanga uthande enkondlweni zakho obongakayibali izibalo. Zinokuhlula esikoleni kepha kuwubala ukwenza izibalo uma sesibala amaphutha wabanye. Kulula ukuhleba nokuhleka uma senza okubi. Behluleka ukusikhulekela ukuze nathi sibe msulwa njengabo. Bonke abesilisa kube lula ukuphika abantwana noma bedla beshaya isentwala unembeza uyavilapha ukusebenza umkhumbuze. Kunomntwana enkalweni ongamazi ukuthi udleni noma umbetheni. Phinda ubhale phela Cofi. Ngosizo otholwa abazali bethu emakhaya lokukhulisa thina baphinde bakhulise nabethu abantwana. Elokuphelelwa yithemba ngempumelelo impumelelo inokusicashela noma isiphambi kwethu ngoba wethu amaqaphelo sejwayela inhlupheko nokuphakama singena lutho kwenza kube nzima nokusizakala. Kanti nokulindela usizi kakhulukazi kwabomndeni kungimosha isikhathi nokuziphathisa ngenhliziyo ebuhlungu. Cofi sikhumbuze ukuthi abomndeni abaphumelela basikoloti lutho thina sazama singabazondi. Kanti nokushaya izandla ushayela ontanga uma bephumelela kuyindlela nokuzisondeza empumelelweni yakhe inqobo. Uma inhliziyo yakho uzoshaya lezo zandla ikhululekile bhala phela Cofi. Ngolwimi esisalujwayela ukukhuluma kabi sithungatha ububi nasebuhleni kanti nokujwayela ukuthi intandane idla intandane ehlukunyezwayo sikhohlwe ukuthi zikhona ehlukumezayo zibace ngokuthi ngoba thina singenabani ubani ongazi ukuthi mathatha amahlangothi endabeni. Nelikasathane ngisafisa-ke mina ukulizwa ngenzeka ukuthi le ndoda imsulwa. Bangapha abasolwa ngokubulala kusafika isandulela ngculazi ikhambi lingakatholakali abanye. Imishanguzo bengayidli kanti laba abasolwayo bamsulwa. Umsulu unembeza wami ngembhalo yakho. Phinda ubhale phela